Angithathele ithuba ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Siyabingelela kakhulu wonke umzimba kaJesu. Be greeted bazalwane noma ngabe ukuphi la ukhona khona. Ngiyabingelela nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. If umzalwane ke ula usendaweni right kakhulu, yikho ke la sixoxa khona zonke izinto ezithinta umzalwane neyithinta ibandla kanjalo neyithinta umphakathi. Siyanibingelela kakhulu ke bazalwane. Siyanamukela kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane. Kuhlezi kuyintokozo ke ukuthi sibe nani la kule ndawo. Niyazi ke bazalwane bami, hlezi ngisho ngithi izinto ezifana lezi tax money, you buy data, you pay Wi-Fi njalo njalo, zonke lezi zinto ayikho into yamahala. Njengoba ubuka nawe kuyimali, njengoba nathi sila kuyimali njalo njalo. So ingakho singeke sayeka ni appreciate kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ke we are joined by umama Mamkhawule Sinayelana namhlanje egameni lika Jesu Kristu bazalwane egameni lika Jesu okuyena ke esizoxoxa naye. But before that ngizothanda ukuthi niyazi kuyinqubo yethu ukuthi before siqala uhlelo lethu senze okusemandleni uku-recognize ubukhona bukaNkulunkulu, because asifisi ukwenza anything outside of him. So yonke into esiyenzayo senza sure ukuthi we are aligned naye uNkulunkulu. So ulapha ekhaya, would love you to pray along with us as siqala isession yethu yanamhlanje. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. uNkulunkulu uthona amandla onke. Siyabonga moya weqiniso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu namandla ubukhosi bonke kazimuli ngeyakho. Siyathandaza moya ngcwele, moya weqiniso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, oh Father, that each and every way uNkulunkulu ezokhulumeka kule ndawo mayibuyisele udumo kuwena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Holy God, holy are you, O Father, in the name of Jesus. God Almighty, we thank you, Lord Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya weqiniso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Less of us and more of you in the name of Jesus. Siyabonga moya weqiniso ngegama lika Jesu. We thank you, Lord. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Angithathele ithuba ke ngibingelele ke umama sinaye lapha namhlanje umama uKhawula. Mama sibingelele. Amen baba, ninjani? Mama ngomusa kaNkulunkulu siyaphila kakhulu. Sibonga ukuthi uzoba nathi lapha namhlanje. Amen baba. Ni right kodwa mama? Siyaphila uJesu inkosi, usasigcinile, usasilondolozile. Kungumusa wakhe. Siyambonga kakhulu mama uNkulunkulu egameni lika Jesu. Mhlawumbe nakulabo abaqala ukubona mama namhlanje umama ingasipha i-introduction yakhe. Alright. Lo okhulumayo intombi yakwaMkwena, uMamkwena ulethiwe igama oganele kwaKhawula, ushadele kwaKhawula. Ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu, ngathola umusa ngathethelelwa izono. Amen. Mam uKhawula kodwa uganele kaKhawula ungamkwena. Anti abantu bamkwena beSuthu. Kimusuthu ntati. Usasikhuluma iSuthu? Usasazi? Kisasiseba ntati. Awusikhohle noma usungale phela uKhawula ngithi amaZulu. Kisinyanisela itsweleng. Awu madesi. Akeke bekasilibala. Awusoze wasikhohle. Kanti iqiniso yini lento ukuthi uma usuke sewuganele kwenye indawo ilanguage yakhe hambe iphela, should ayiphile? Kuya ngokuthi ujwayele ukuyikhuluma kangakanani. Like for instance mina kwami ilanguage yasekhaya kithi ayikhulunywa. My children are typical Zulus. Bayasithanda ke kodwa isiSuthu. Bakhulele khona la eFoslo. But bakhuliswa ngenqubo yesiZulu. So yeah.
but uma ukwatile siyaphuma. Yeah noma ngathiwa besinyamalele siyabuya impela gcina sesiyiphumela. Sibonga uNkulunkulu mama kakhulu. Mama Mkhawula, sibonga kakhulu mama ukuthi uma inkosi ibeke something ubone iplatform yethu kuyiyona efanelekile ukudlulisa umlayezo wakho, asikuthathe kancane lokho mama ukuthi inkosi mawuthi ngenkosi ubone ukuthi hayi engathi yazi maningi ama platforms akusithi nakuphela kodwa uNkulunkulu mayisuke kubekile kuwena ukuthi ize lapha kuthina ukuze uzokhuluma nabantu. Asikuthathe kancane lokho mama, siyabonga kakhulu mama. Mhlambe njengale kumusha isikhathi sivele singena straight enkulumeni yethu esize ngayo lapha namhlanje egameni likaJesu. Angazi ngingakuqalisa phi ngoba siza ngapha endleleni hey besihamba siyanpheka siyanpheka kodwa nje engikuzwayo nengikupick up ukuthi akusinto engaphela ngelanga lanamhlanje kuphela. Kodwa uNkulunkulu uzosiza ke ukuthi konke okufanele ukuthi kukhulumeke namhlanje kuzokhulumeka, and if it caused us ukuthi siyenze a series of your testimony, why not kwalani asiza ukuthi angeke sikubalekele lokho ke siyokwenza impela okusemandleni ukuthi kwenzeke. Amen baba. Usengeza nje masikhuluma lapha na kwenye into wathi uthi ma describe your testimony uthi walala ngumprofeti wavuka isangoma. Angazi noma mhlawumbe mangiqalisa lapho maybe I'll be ahead of you, kodwa ke ngiyathanda ukuthi siqale nje la ekuthenini ukuthi la esuka khona. Alright. But before that ngiyafisa ukuthi before ngiqalise nje umama namhlanje umama usindisiwe thanda uJesu, kodwa sothi masixoxa bakhona into abazalwane bazozizwa in your journey of faith, ezinye izinto ezenzakalile njalo. Ngiyathanda mama ukuthi sivele siqale kuyona mhlawumbe ukuthi siqale ekuthenini ukuthi your encounter with ivangeli ulithole kanjani njalo zonke izinto. I think iyona foundation yethu eyayibaleka kakhulu leyo. Alright, okay baba. Njoba sengishilo baba ukuthi ngumama Mkhawula osindisiwe. Amen. Ngiyakhonza futhi ngikhonza under ministry Wisdom Calls under umfundisi uNtulu uke wafika la ekhaya. Yes. A very humble man of God. Amen. Ngumama futhi nje oshadile, uNkulunkulu wangibusisa ngomyeni nabantwana. Nginabantwana abaningi kakhulu, Musa nje lo ngoba mina ngizala ngedwa. But ngingathanda ke baba ukuthi siqale from my childhood. Yes. Asizo ku unpack everything, but sizokha ngokusizwa inkosi ama points abalekile. Kunesizathu yindaba ngifuna ukuqala la ebuntwaneni ngoba njoba ngisho ukuthi I slept a prophet and I woke up a sangoma. Sure. Abazalwane bazoyibamba ukuthi kungani ngisho njalo when I go on unpacking. The reason why ngifuna ukuqala lapha ebuntwaneni ngifuna uku-addressa imimoya yamadlozi. Okay. Ukuthwasa. Amen. Nokuthi umuntu ungenwa kanjani yile mimoya yokuthwasa. Into edala ukuthi ngiqale lapha ebuntwaneni ngoba iningi labantu abathwasayo ayibonke bazalwa nayo le mimoya. Sizo unpack ukuthi kungani bezalwa nayo. Yes. And there's a lot that our children are going through, and as parents singaboni. For instance, mina mangiqala ukuhlakanipha ngahlakanipha sengihlushwa ile mimoya. I remember when I was a child, my childhood, I think I was around 6 years. Okuningi ngizokhuluma baba umndeni wami uzokuthukela. Okay. Abantu bakithi abantu engikhule nabo abantu abangikhulisile abakwazi. Yes. When I was a child, nganginalento yokwesaba, fear of unknown, and my fear was very much spiritual. Because I did not understand. Ngangisaba ngalendlela yokuthi ngisho ukuphuma nje ngiye la ngaphandle ngedwa ngangisaba. The reason why ngangisaba is because I always felt like I was not alone. I heard voices, I heard people who were talking to me, but labantu engababoni. And I couldn't go to abantu abadala. I didn't even know ukuthi nginelungelo lokuya kubantu abadala ngithi ayibo
nakho ngi-experience 1 no 2 no 3 I thought it's a normal thing but now ingithusa because izinto thina back then thina more especially labantu bama 70s azange sibe nobudlelwano obuhle nabantu abadala besazi ukuthi abantu abadala they are there to supervise you nokukufundisa ukuthi uyaclean uyapheka kwenzani all those things but in the spiritual level asifundiswanga asinikwanga that ice breaking ukuthi there is something life is more spiritual than physical yes so to cut the long story short nganginezinto or ama voices or imimoya engangiyizwa eyayikhuluma and eyayingisabisa eyayingithusa and ngangithuka ngalendlela ukuthi mangiya ngaphandle ngangisaba ukuthi ngizoyibona sometimes uthothi ungena endlini mawungena endlini bathi bana babangi batsamele bayilo paphala urata ditaba retla ngolla tsona yabo you can now address ukuthi akunento engiyizwayo yabo so ngakhula kanjalo so mangikhula kanjalo as while I was growing up ngaqala manje ngaba umuntu owazi izinto noma obona izinto I would tell ukuthi okay babudlamini kuzofika umama ogqoke kanje ophethe ibheki enje mhlambe uzofika after 2 days or 3 days and it would happen like that and I did not understand ukuthi why ngakhula ngoba ngiya fast forward ne yes mama so now I think around 9 years ngaqala ngaba namaphupho whereby I would dream of abomama bayizwangoma abangigijimisayo uthi ephupheni ngizophupha ngigijimisa izangoma but ngigijima emoyeni mangithi ngigijima endaweni yodwa I can't run away and then bazongibamba nabangibamba bazongifaka izikhumba bazongifaka inyongo all those things so I had no one to share with I did not understand what is going on kunento ke baba masiqala engithe kuwena the reason why I start la ekutheni ngikhulume ngendaba ye my childhood yes it's because abantwana even parents sibona umntwana sekanalento esibiza ngesiphiwo sabantu abadala but singazi ukuthi singene kanjani so izinto umoya ngcolo wangifundisa zona sengiphumile ebungomeni wangifundisa about ama altars kunalento eyenzeka ngithwasile okay ngiye ngasendiswa okay ngisemusha 1995 okay. I was still somewhere there angifuna abantu bacalculate iminyaka yabo siyashesha kakhulu but ngangisesomuntu omusha ekusindisweni kwami ngisindiswa ngisesikolweni yes mangisindiswa ngisesikolweni there was ESCM ngashumayezwa abantu abasha ngasindiswa kwasasine inkonzo esikolweni okay so my deliverance ngayithola kubantu abasha the importance ukuthi abantu abasha baliphila ivangeli insindiswa mangithola ngebandleni ngithola ngakubantu abadala so ngisindiswa nje nginale mimoya and then I got my deliverance and then after getting my deliverance uNkulunkulu wangisebenzisa ngathola ibandla ngakhonza yabo ngikhonza nje ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngithethelwe izono in my mind I thought ukuthi I have escaped indaba yobungoma because I remember when I was growing up I was telling my mom because my mom was a sangoma so athi kimi mntana mangahamba because ngingedwa mina ekhaya athi mangishona ngifuna ukuthi uthathe izikhwama zami and I would tell her ukuthi angibuthandi ubungoma mina angeke ngize ngithathe izikhwama zakho athi awuna choice you are the only child so I remember kwakunokuba nesasahlala eRathanda eTlipek kwakunokuba neimvuselelo I'm sorry ukuthi ngixamalaze ngine reason yes ngakuba neimvuselelo so I remember telling my mom ukuthi mina ngizobalekela ensindisweni ngingazi nokuthi ensindisweni I didn't even know where I took those words so nabafaka imvuselelo abantu ngizabecula bathi uJesu inkosi ngithi ngizobalekela kulabantu abathi uJesu inkosi I believe ukuthi uNkulunkulu wayeyibona inhliziyo yami wakuzwa ukukhala kwami ngingani ngaleso sikhathi so fast forward ngiyasindiswa mangisindiswa ngikhonza unkosi uNkulunkulu yangisebenzisa kakhulu but now ngikhulume ngama altari baba uNkulunkulu angifundise ngawo uma sengiphumile sengibuyile sengisensendisweni yes nayi into elimaza abantwana abaningi ukuthi abantwana baba namaphupho abantwana babona izinto zemimoya abantu abadala they are not aware even abantu abadala abahlushwa imimoya uma ubaba Dlamini ezalwa noma mina uma ngizalwa sizalelwa emakhaya anamasiko that's true yes so mawuzalwa umntwana uyathathwa ayo introducer emsamo umntwana makathathwa ayo introducer emsamo abantu abadala bathi bam introducer emadlozini abanye amasiko awafani bam introducer
bamfaka isiphandla abanye bam-introduce ngey'nkukhu abanye ngezimvu abanye ngey'mbuzi kuya ngamasiko nama-races abazalwane bangangizwa kabi baba. I'm not embracing izinto zamadlozi, but I have to explain and to elaborate so that people can understand later on ukuthi mangikhuluma ngokunqamula ama-altars ngikhuluma ngani. And the importance yokuthi mawusosindisiwe, yes igazi lika Jesu liyasindisa liyaphilisa, but it's also important ukuyonqamula ama-altar. So now ngenkathi abakenzela imbeleko lapha ekhaya abantu bakasiba likhulu bekufaka isiphandla, they are not aware ukuthi they are making a covenant of the blood. Eish. Between you and certain spirit. In the physical realm, ivela njengemoya enormal yamadlozi. That's correct. But in the spiritual realm, it's more deeper than that. Because now they are introducing you to the marine kingdom, to the other world. So now, ukuze uyingxoxo yethu ingabinde kakhulu, ngasindiswa ngasebenzela uNkulunkulu, wangisebenzisa kakhulu baba uNkulunkulu. I think it's a testimony for another day. There are great things that the Lord has done. I don't know whether I should go step by step or mhlambe ngikhe phezulu and then we'll come for this part, more especially ukusebenziswa uNkulunkulu. I think Leo mama yeah, I'm interested kuzona zonke lezi. Yeah, kuningi kakhulu. Kodwa ke mhlambe kuleyo uNkulunkulu akulethele yona la namhlanje uma uthi awuzelanga yona ngoba ngishobela ngathi sizoyenza i-series ya yonke le mhlambe singayiboleka kancane kule uNkulunkulu akusebenzise kuyona kakhulu, and then sobe sesenza ke i-episode yayo nje separate. Yes mama. Mhlambe kodwa nje singaboleka lapha nalapha. Yes, now umntwana mayezalwa baba. Wonke umntwana uzalwa efumbethe nesiphiwo. That's true. uNkulunkulu uyasipha isiphiwo. So now kunento njoba ngikhulile umoya ongcwele wangifundisa yona. Wathi kimi as umntana kaNkulunkulu, as a Christian, noma ngabe umuphi umzalwane, all the Christian in fact, excuse me, wathi kimi isono siseduze kakhulu sila. Wangivezela a vision yengalo. Okay. Wase ungiyisa kule scripture esiku Genesis la athi ku Cain. Cain unyuku baleleni na. Bese ethi kuye isono siseduze kwakho. Useyamchazela ukuthi akagade singambuzi. So usengibonisa ukuthi sila. And when the Holy Spirit speaks to me uthi uma uzwa amakhaza, this is the place eqala ukuzukubanda. Uma ungathatha ingubo wamboza ingalo zakho awuwezwa kakhulu amakhaza. Uma kushisa na indawo ozwela kuyo. So nesono as abantwana baNkulunkulu we can sense isono siseduze kakhulu. So every day simele ukusibusa because sila eduze nathi. Right. So now ukubuyela emuva la ngikhuluma khona ngokusetshenziswa uNkulunkulu, ngikhuluma khona ngama-altar leyo kusebenziswa uNkulunkulu sizobuya kuye. But what I'm trying to say ukuthi ngasetshenziswa uNkulunkulu ekubeni angivalanga ama-altar. I didn't even know ukuthi kunama-altar mele avalwe. So uNkulunkulu wangisebenzisa kakhulu baba. Kuningi sizongena kuko ngelilanga, but ngine reason why ngilo ngigqizelela leyo ndawo kwakungawona amandla ami. I grow up spiritually, ngiyakhula kahle ekukhuleni kwami kufinyelele la ukuthi nasenkonzweni sengishadile ngiyaparticipate. Ngiyasebenza kakhulu. I'm a prophet at church. uNkulunkulu uyasebenza kakhulu, yabo. So prior ngibele emuva kancane before I became a prophet. Ngiyenga ngahlangana nomyeni wami. Okay. Ubaba abantwana bami. Yes. Wangithanda, wasindiswa, sasindiswa because ngahlangana naye angasindiswanga. Yes. Angisho kabi kunomnyango owavuleka. Uyabona, because now ngisuka kwelinye altar ngiyongena kwelinye. Ngiku altar la kaKristu now lokusindiswa angivalanga ialtar lakithi la kaMkwene nga introduce kulo. Inkosi yami. Ngiyongena ku altar la kwaKhawula. Uyayibona. So now kunama-altar awu-3 manje amagama ami aku. This thing is very important. Yeah. Yes. So now into eyayenzakala kwavuleka le yaminyango yokuthwasa le engayibalekela. Yeah. So ngagcina ngithwasa ke baba. Ekuthwaseni kwami ngithwasa nje angifuni, angithandi. USathane ungiphoqelela ekuthwaseni ngenxa ukuthi sengikhulelwe.
and indaba yami beyithi angizi kumzala umntwana ngingalivuma ngidlozi. I was so sick ngalendlela yokuthi ngangakwazi ngisho ukuhamba. Umntwana was at risk, so I was forced ukuthi manje angithwasa. Abanye abantu bangabuza ukuthi uNkulunkulu wayekuphi. Remember ngivula umnyango, kunomnyango engawuvula spiritual. So now mawuvula umnyango vele uma uvula lo mnyango babudlamini kunomuntu ozongena, kunezinto ezingenayo, kunomoya ongenayo, uyabona yonke into iba ne-access. Yes. So now ngizama ukunqamulela ngoba ngifuna ukufinyelela la kuleyo daba uNkulunkulu angithumelona. But I was just doing an introduction. Yes, ma'am. Ngathwasa baba, ekuthwaseni kwami nginomntwana omncane. Ngaqeda ngasebenza abantu. Ngisebenza abantu nje ngiyalazi iqiniso. Ngiyazi la ngibuya khona. So now uNkulunkulu wangenzela umusa baba ngokunye ngicabanga ukuthi ngiyaphupha. Ngilele empedeni nobabukhawula khona kuzosa kumgqibele kulosihlanu. Mangilele kanjalo ngitshela ukuthi ngiyaphupha mina. Ngiphaphama endaweni engingayazi. Ngiyisangoma. Ngiphaphama endaweni engingayazi mangithi ngiyabuka kule ndawo kunabantu abakhona lapha ya. Balele phansi. Nabalele phansi kune voice ethi labantu ilabantu abafe ngolesihlanu. Ngikhona nami lapho. Kodwa into engimangazayo ngiyazibona ngimile. Ngizothini angiziboni ngiyazizwa ngimile, but I can't see my body. But I can feel myself as a human being. And then there are people who are sleeping there. I can recognize my body from pants kule ndawo. So kune voice ethi laba abantu aboshane ngolesihlanu abashone ebusuku, abashone namhlanje. It's midnight ngaleso sikhathi. So now ngizibuza ukuthi hayibo kanti ngishonile. So into eyenzakalayo lapha yana kwakhona ingelosi baba, kwakhona ingelosi yokufa. Kukhona le ngelosi leya it was yayimnyama inamehlo abovu. La emehlweni wayo khona all sorts and kinds zeyikhali inside the eyes. Ubona ikhali ephambanayo. Amaphiko ayo bokungathi uyabona uthayela kongathi amazembe nothayela mayiwavula ethi sure. Yes, it was something strange into ethusayo. Bokhona the angel of life, kukhona the angel of worship la kulabantu abashonile base Phosphorus that Friday, myself included. So now makhona la lengelosi lezi lengelosi yokuphila iye yakhomba omunye ubhuti olele phansi. Lo bhuti le beka dark in complexion, enomzimba. Ngine reason why ngifuna ukuzibala lezi zinto. Mayimphakamisa lengelosi like icommander le angazi ukuthi yayenza kanjani. Ngabona lo bhuti efloat, ngambona segqoka impahla ezimhlophe. So I remember lo bhuti wayenza amadress ngithi mina hawu nabantu abanamadress bayangena ezulwini, yabo ngimangalela lento le. Akhuphuke impahla yaleyo bhuti kwashintsha kwaba yirogo elimhlophe, yabo, and I could see, I knew that this person is going to heaven. Basala abantu sasu 7 masiphelele sele su 6 la phansi. Ifike lengelosi yokufa mayifika ithatha umuntu one ayibathathi bonke abantu, ithatha nga1 ithatha umuntu ihamba naye. So labantu abathatha ibayisesihogweni. So ngiyaqala ngiyathuka mina ukuthi hayibo kanti kuyenzakalani. Kunento engifuna ukutshela yona baba ukuthi ingelosi indlela ezemhlonipha ngayo uNkulunkulu noma ngabe they are assigned to do their job. Do you know ukuthi ingelosi, from the experience I got from that day, ukuthi whenever it's time to worship God ezulwini ingelosi zawuye kumsebenzi? Sure. Yes. Because the angel ye worship, it was here ukuthi ithathe information from heaven itshele laba abanathi ukuthi isikhathi sokuworship. And then it said it's time to worship. Might it's time to worship, bonke laba bala they knelt down. Sure. Angels. So nabaguqa bathandaza kufike lento ukuthi hayi ngeke nami ngiyayazi lento lena badumisa uNkulunkulu nami ngiqala Father you are holy in the mighty name. Ithi voice shut up. Kusho le angel ye worship ithi kimi you are not worth worshiping the Lord. Ngithule badumise engathi ngibona but ngibonela afar. I can see the throne, ngibona izinto zasezulwini, but I'm far from it. I don't know whether I was seeing in the spiritual eyes or in the physical eyes. I don't know. Or amehlo angaleso sikhathi lapho bengikhona. But dumisa uNkulunkulu baqede. Ifike le angel yokufa iyathutha abantu, iyathutha. Umuntu oyezulwini ngalelanga wayeyedwa. Ilo bhuti wa ascenda nengelosi yokuphila. So ingelosi yokufa ithatha laba abashonile abayesihogweni, ingelosi yokuphila ithatha laba. Le ngelosi yathi mayifika izothatha mina. Le yokufa. There was a voice from heaven. I saw the throne but from afar. Le voice lo yathi stop.
Mighty stop lezi ngelo sizama. Inkosi yami. And I knew, nobody told me, I knew ukuthi it is the voice of God. uNkulunkulu uqobo lwakhe. Mayethi stop. Kwase kukhuluma uJesu Kristu. Wathi ngikunika ithuba lesibili. Ukhuluma nami. Watshela lengelo sokuphila wathi mfake umoya emakhaleni. I know baningi abazoyidebate lento. Ukuthi angel ayiphi umuntu umoya, but that's my story. I'm telling my story. Ngawuza umoya ongena emakhaleni wami ngamandla. Ngazizwa lo mzimba lo uhlangana nalo moya obomile lapha. Yase ithi inkosi yamakhosi uJesu Kristu wathi go and sin no more. Wathi hamba uyoshumayela ivangeli ungaphindi uwone. The exact words wathi hamba uyotshela abantu ngami ungaphindi uwone. Babla mina ngavuka lapho ngaqhubeka nobungoma. Yo. After all these things. Ngoba ngangihaqoyile imimoya. But uJesu Kristu into engiyithandayo mayesekhulumile akekho ongaphikisa izwi lakhe. Correct. To fast forward uNkulunkulu wangenzela umusa ngabuyela enkosini. Senginabantwana angisanayo umntana yedwa impilo iyaqhubeka uNkulunkulu wangenzela umusa. Umyeni wami wasindiswa nje nomndeni wakubo nje ingxenye yomndeni wakubo yasindiswa. All right fine. So ngaqhubeka ngamkhonza uNkulunkulu. Remember kune stage engisijampile for another day. Okay. Ngamkhonza uNkulunkulu ekumkhonzeni uNkulunkulu ngikhulume ngama altar. Ibalekile babla mina indaba yama altar. Yeah. Abazalwana abaningi bayalimala. Yeah. Ngenxa yama altar. Yeah. The reason why ngize la kwababla mina ngize ngenxa yokuthi kunabantu abasha babla mina inhliziyo yami abasha kakhulu abathwasa abanye babo bengathandi. Inkosi yami. Ngathwasa mina ngingathandi. Kodwa ngiphoqwa isimo. Kunabantu abathwasa bengathandi bengafuni umuntu agule avele ilonda adumbe inyawo kwenzakale zonke izinto nithi nilala angalala umntwana ethe efika esikoleni angaboni lutho ageyize eklasini akazenzi lo mntwana loyo. I'm a testimony, I know. So nginobufakazi balento. So uNkulunkulu ke wangenzela umusa mayengenzela umusa ngabuyela enkosini. Ngiyabuyela enkosini again akekho umuntu ongifundisa ngokuthi hamba uvala ama altar. Yes. So now ngiqhubeka uNkulunkulu angisebenzise again. Ila iphathethi I slept a prophet and I woke up esangoma. Ngiye ngahlangana nejene ukuthi ngiyakhulela mangikhulela ngakhulela amawele. Mangikhulela amawele ngiyasebenza inkonzo uNkulunkulu ngisebenzisa as a prophet. Kunento engifuna ukuyisho baba. Angikho la as a prophet. Ngila as umntana kaNkulunkulu. Because ngamnxusa uNkulunkulu ngamcela ukuthi ngicela angiqalele angiqalisele phansi angenzise intando yakhe. Because kunobungozi ukuhamba nesiphiwo ungasazi amandla aso. Sure. Because leso siphiwo sizophenduka sibe ingozi kuwena. So ngila ekutheni uNkulunkulu yangisebenzisa kakhulu. Engisebenzisa uNkulunkulu angivalanga ama altar. Remember kunama altar yenziwe ngegazi. Uma mina ngiintroduce lapha nemsamo wakamkweni. Uma mina ngizalwa ngizalelwe vele ama altarini akhona. Uyabona lento leyo. Ngasindiswa uNkulunkulu wangisebenzisa uNkulunkulu esengisebenzisa ngakhulelwa. Khulela abantwana ngikhulela amawele. Bakhula abantwana ngiyabeza nabadlala bamawele ngiyahamba odokotela esibhedlela bayabona ukuthi okay amawele bayavela. But kwayenzeka isimanga kwathi mangiyobeletha kwaphuma ingane yodwa. Sure. Ingane yami yanyamalala esweni. Omama bayazi uma ukhulelwe uma sozoteta kunalomshini wama heartbeat ofakwayo. Sengenzela uma abantu bangathi hayi mhlambe uvele wayekhulela umntana oyedwa. Ngangifaka lo mshini loyo amabhande emabili. Ama heartbeat rate ngendlela engafani. Yes. Ngoba abantwana noma bangaba mawela kodwa inhliziyo zabo ayishayi ngokufana. Kodwa ngathi ngazala ingane yodwa. In other words the spirit took away imoya amadlozi yathatha abantu umntanami. Ngisindisiwe ngaleso sikhathi. And I found out later ukuthi bamthatha ngenxa ukuthi angifuni ukuyenza umsebenzi wabantu abadala as they call them. Okay fine. Wahamba umntwana kwabahlungu saxola. Sesixolile ke kanjalo baba kwahamba kwathi umntana I think he was about 2 years lo omunye uyitwin wagula. Ngiyaseve ebandleni umyeni wami uyaseve ebandleni wagula umntwana. Mayegula umntwana uphathwa into esingayazi uyaphalaza. Umntana mbabla mina wagula kangangokuthi wabuyela ebuntwaneni. Ngamsikela ngabuyela ngambamba ikhanda ngalisikela. Ungcono umntwana othi makathi ulambile othi makagula angakufuni ukudla. Yes. Lo yamntwana wayethi mawudla mawukha ispoon abheka iplate
mawufaka emlonyeni akhamise naye agwenya umoya mawuqala usondeza ispoon emlonyeni wakhe umthintisa emlonyeni aphalaza into ongayazi aphalaza kaSuthurire abamotele mpa apaqake isisu indlela wayefuna ufuna ukudla kodwa engakhona samhambisa kodokotela wakhulekelwa umntana wangasinda kanti umntana ubambe umoya wama altar so sekwenzakalani kufika isikhathi la umyeni wami nabantu bemcebisa ukuthi awuhambe uyobheka ukuthi umntana wenzakalani ngayo ngendlela wayegula ngayo umntana waseze nephika. I remember this other Friday sifika nomyeni wami ekamereni simthola the child was gasping his eyes were rolling gasping in his own vomit ehamba nje impela so bam advisor ke thatha umntana umise kuphi it was on Sunday umntana uyagula siyambona ukuthi ehamba lo mntwana amthatha ubaba wakhe angasakhuluma ngene emotweni naye mangene emotweni ngiyalandela nami sihambe masahamba ngiyakhumbula kwakhona abazalwane sabashiya phakathi endlini wakhona umfundisi uButhelezi no Bishop Mkwena la ngisonta khona eqaleni ngikhonza khona bahambe aye kulo baba bamise kwe usathi sifika lapha ngingafuni nokungena lo baba lokwaze emotweni athi mntana mayike into ezokusiza ithani nje wena uyavuma ngoba nalo mntwana akangazi nalo mntwana uzomluza ene usathane baba usibamba ngezinto esithandayo ngiyabathanda abantwana bami uNkulunkulu ngibusise ngabantwana ngiyabathanda and ngibuka lento ukuthi okay I lost a child already and I am losing a child no Satan uyashumayela ukuthi ubeka kuphi uNkulunkulu lahlekelwa umntwana you know so now ngagcina ngivuma kanjalo ngicela ukutshela ukuthi baba Dlamini nganele ngafika endlini ngayenza lento lo baba sitshele yona athi sithi siyavuma umntwana wami waphila ngathi akakaza agule into esayenza sathatha abantwana bonke saba introduce manje lo baba usinika impepho saba introduce saba emsamo ukuthi naba abantwana siyabanikela kuyi altar manje ngiqala futhi ngiyenzani manje ngibuyela kule point engithi I slept the prophet I woke up esangoma inkosi yami and wangisheshisela imimoya yamadlozi ngalendlela yokuthi the following day ngase ngibhodla kwasobona ukuthi manje angisho ngiyivumile le moya because uma umntana kaNkulunkulu uSatan cannot penetrate you unless nawe uyamnika ithuba. Yes. So I opened the door and said yes because I was not strong enough to lose my child. Uyayizwa lento lena. Ngavuma wavuka umntwana wama ngenyawo gelekeqe waphila. Saka zange aphila aphinda goli. Yaqala le moya yasebenza mina manje. Sengiphathwa izandla ngiphathwa inyawo zifuna ubuhlalo. Le moya ifuna ubuhlalo. Ngiyabuphupha ubuhlalo ngibthenge sambe komunye ubaba engengimusho ubhuti owayeyinyanga lapho aphahlela ubuhlalo angifake bona imimoya ayifuna ukufihlwa baba yeah mangihamba emall manje angisho abantu ngiyashumayela phela ngiyazi ukuthi umprofeti lona mangihamba emall isama abantu bazobona ngifaka ubuhlalo ngangifaka ijezi ngibambe kanje ufihle because ngangalali izandla lapha nenyaweni ngifaka amasokisi asidudla ngifaka isikete eside ukuthi abantu noma bahlangana nami bangaboni ukuthi umprofeti uyathwasa kwakunzima kakhulu empilweni yami uSathane ungibambe ngento engiyithandayo ungibambe ngabantwana bami so ngifuna ukuthi ngizomemezela la uJesu ophilisayo ayi madoda ngizomemezela baba uJesu okhululayo ngithwasile to fast forward ngasebenza kakhulu kunento baba engifuna ukuyisho yokuthi uNkulunkulu unomusa uNkulunkulu othando kunento engifuna ukuyigcizelela kubalaleli ukuthi uma uJesu wasindisa yami impilo ngiyazazi la ngibuya khona he is God he is very powerful la angikhiphe khona ngisebenze ngabantu baba kangangokuthi ku-area engangihlala kuyo abantu bebazi ukuthi kunesangoma esingathintwa and uSathane mayezokusebenzisa uzosebenzisa isiphiwo remember I spoke about isiphiwo uNkulunkulu akuphesona ngangiyisangoma esimanga ngangiyisangoma esingasebenzisi imithi because the enemy was using my gift and ngangiyisangoma esibonayo abantu bayabasho ukuthi hayi kuvele especially mesesindisiwe izangoma zinamanga izangoma zethini angiphakamisa ubungoma kodwa uSathane uyakwazi ukumanipulate igift yomuntu isebenzele yena ngangibona izinto ezaccurate umuntu mayefika endumbeni yami wayengahambe ngaphilanga sure kodwa kunezo lithi kusizani ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho so le message baba akusiya wonke umuntu le message eyomuntu othi ngikhathele lento engiyo angisayifuni le message eyomuntu othi mina ngikuprocess yokuyothwasa
Ngiyathwasa kodwa ngithandi. Le message yomuntu othi mamkhawula lo Jesu wakho ngiyamdinga. Because noma siyathanda baba noma sithandi, life is more spiritual than physical. That's true. La kulomhlaba wonke umuntu akazange ukuzophila la. Eish. Isikhathi sisondele impawu uJesu Kristu azisho ukuthi makufika insuku zokugcina sobona ngazo zifezakele. Noma siyavuma noma asizivumi noma siyazikholwa noma asizikholwa kodwa yena useduze kakhulu. So into eyenzeka baba ngisebenza kanjalo okunye ngizokunqamula naloko sikuxoxe emotweni ngizohamba nginqamula. Okay. Yes. But ngifuna ukuthi ngabona inkosi yamakhosi ngiyisangoma. Kodwa ngambona ngiphupha. Ngilele ngiyaphupha mangiphupha ngathi ulosithathu. Mangathi ulosithathu ngaba 6 yabona sama 6 ukuthi kuyakhanya. Ngizwa umsindo la ngaphandle. Ngizwa abantu bathayibo bakhala nje bayakhala abantu bayakhala bayamemeza ngiphume ngithi hayibo ngifuna ukubona ukuthi labantu bameza yabo ukuthuka ukuthi hayibo kwenzakalani. Mangiphuma ngifica abantu abanye abathwele izandla ekhanda. Excuse me, wakhona umunye ubhuti othi unkosi yami uthwele izandla ekhanda. Khona umunye usesoguqweni nje waye dark in complexion. Uyakhala uthi hayibo kanti bekuyiqinisa ukuthi uJesu uyabuya. Makasho kanjalo kugcwele abantu babheke phezulu nami ngibheke phezulu. Mangibheka phezulu ngayibona inkosi yamakhosi ime phezulu. Mangimbona baba beke emhlophe njengeqhwa. La eceleni kwakhe kunama chariots. Ehamba ngamahashi. Emkhulu, more than the size of a human being. Sure. Emhlophe qwa. Abantu uJesu mababona bambona ngendlela efanayo mina ngambona emhlophe engathi umbethifu. Yabona ifu lenjani? Mangimbuka immediately mangiqala ngibheka phezulu, he swift and then he focused on me. Kulobo bonke labantu. He spoke. Makakhuluma wathi kimi, it's time. Abantu bazothi uJesu wena ukhuluma isilungu. Ngifuna ukuqaqa lento baba. uJesu ukhuluma ngelanguage wena ojwayele ukukhuluma ngayo. Mina most of the times ngithanda ukukhuluma isiZulu, ngikhuluma neEnglish. So when Jesus Christ addressed me, he addressed me in English and he said it's time. Sure. Makathi isikhathi I got two interpretation. Wathi number 1 isikhathi ngiyabuya sengehlele emhlabeni. Mangimbuka amafu bewangaphezulu kwakhe. Yena engaphansi kwamafu. Okay. Okwesibili wathi isikhathi ngikulandile. When he spoke, he didn't speak ngomlomo. Okay. He spoke through his eyes. Amehlo wakhe wakhuluma awakhulumanga nenyama yami. Wakhuluma nomoya. Ngezwe ukukhuluma kwakhe kungena kulo muntu wamangaphakathi. Makethi kimi wakhuluma lamazwi wathi nje it's time. Ngezwe ekhuluma nomuntu wangaphakathi wathi ngikulandile. Inkosi yami. Mayaqeda ukusho kanjalo baba, mangimbuka emehlweni I couldn't see ubuso bakhe, but definitely his eyes I saw them. Abanye baye babona amehlo akhe bathi ngathi umlilo ngathi mina ngabona amehlo akhe it was like a still water. Sure. Amanzi amile. So lamehlo mangiwabuka baba ayangidonsa engathi angifaka phakathi. Amehlo wakhe wayethwele izwe lonke nomhlaba wonke. Wathi emalangeni mayengitshela wathi kimi wakhuluma ngesiZulu wathi kimi the reason why ngivele ngimhlophe kuwena yingoba wena nendoda yakho nithi nguNkulunkulu wamaJuda. Wathi kimi I'm not a human being, I'm God. Wathi ninabantu benifuna ukuthi ngize emhlabeni ngiyiChina ngiyiNdiya ngiyini ngiwumuntu ngiyini wabala zonke inhlobo zabantu. Wathi I cannot be determined by people because I'm God. Inkosi yami. So sibangisana ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wamaJuda noma baba uNkulunkulu uJesu Kristu wayefike umuntu omnyama kuvele bakhona bebezomphika. That is why even today they say khona uJesu umuntu omnyama khona uJesu uJesu is not a human being. uJesu is God. Asiye ukusihlanyisa siloku sithi uJesu Kristu uyini uwabaphi ngifuna ukugcizelela into yodwa baba ukuthi there's only God and there's only one Jesus Christ. Yes ma'am. Abekho abanye bonkulunkulu. Abekho abanye bonkulunkulu, that's what he told me. Ngicela ukuyiphinda abekho abanye bonkulunkulu. Noma umuntu uyayithanda le message noma akayithandi uthi uJesu Kristu ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho oya kuBaba ngaphandle kwami. Uyabona baba njoba sila ngibuye eFoslo. Yes.
uma besithembisene nawe ukuthi ngiyeza namhlanje la ePretoria and I decide not to come, that's my choice. Noma bongangincenga kanjani, that would be my choice. Yes. So ngizama ukuthini njoba sila emhlabeni siphila, God has given us a willing heart, a free will, I mean to say, and God has given us a choice. Uma ufuna ukuya eJozi uzoya, uma ufuna ukuya ePretoria uzoya, but ngale kwethuna there is no choice. Awuhamba umathanda. Mina when I was a sangoma, I thought ukuthi when I die ngizohamba ngiye kubogogo nabomkhulu kuphi. Eish. Kuphi? Ngale baba usuhambile ungasekho la. Kukhona iZulu, khona isihogo. Ayikho indawo yabogogo. Hey Nkosi yami. Ayikho baba. Eish. So we can be in denial all we want. Abantu usathana usivala amehlo. We do not understand that life is more spiritual than physical. We live as if singabantu benyama. Hey madoda. Le message iyana kubantu abangakamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi. Mangifakazela abantu, most of people bathi mina bengicabanga ukuthi mangifa umoya wami uzoyizulela nje uyigadela, akunamoya ozulayo. Eish. Uthi uJesu ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho yakubaba ngaphandle kwami. So abantu into abamele bayi understand ukuthi uJesu Kristu ufana nepassport. That's it. Ngale kwethuna if mofika ngala uyiphethanga ipassport yaseZulwini, you shall never enter. That's it. Ngiye ngithi mangidemonstrate isihogo ngithi isihogo si dumping. La uNkulunkulu alahla zonke izibi khona. I-dumping la uNkulunkulu alahla ubu unholy khona. The word of the Lord says, be ye holy for I am holy. So if you are not holy and you die without meeting Jesus Christ as your passport, there's a dumping somewhere for you. Hey Nkosi yami. Eish. Uma wena uzakhele abanye onkulunkulu, there's a dumping for you. Uthi mawufunda encwadini yabaRoma chapter 8, uthi abantu bayikhandele onkulunkulu. Uthi bakhonza engikudalile. Eish. Bese uyabalethi bakhonza izinyoni, bakhonza izihlahla, bakhonza abantu. Uthi bangithathile bangilinganisa nendalo engiyidalile. Eish madoda. Eish. Noma singaba nabo abanye onkulunkulu sibanike amagama. Abanayo ipassport, abonkulunkulu bomhlaba. Abonkulunkulu bomhlaba. Uyedwa uNkulunkulu uJesu. Yebo. Oyindlela neqiniso nokuphila. Yebo. Ngibuyele la ke baba. So now ngambona kuJesu Kristu lapha emafeni. Okay. Mangimbona uJesu Kristu mangiphaphama. Ngiphaphama ngiyabona ukuthi maye kusho ukuthi bengiphupha. Ngiyisangoma njalo. Ngiqhubekele nempilo yami. But iyangidla lento engiyibonile lapha, because you can never meet Jesus Christ and be the same. Ngiye ngithi mina I'm one of people ubaba kuthiwa uNkulunkulu uyaphathwa stress, abake bamphathisa uNkulunkulu stress. But fortunately enough I don't think God stresses. Yeah. Because he's the God onothando. So now kwahamba isikhathi baba uNkulunkulu wangenzela umusa. After that, after months, Jesus Christ came. Wafika kimi angisaphuphi ke manje. He came as in, I can't say physically because I did not see him, but I heard him. Okay. Wafika baba 3 days ulandelana, wafika kuLosithathu, wafika kuLosine, wafika kuMgqibelo. And then when he came, wangivala ukuya endumbeni. Okay. I couldn't go endumbeni anymore. Wavala abantu abazo consult. Uma kwenzekile umuntu wazofona ngangicika ngendlela ukuthi ngingazi ukuthi kuyenzakalani. Ngivele ngitshela umuntu ukuthi angikho ngikhona. So now indaba yami sekutheni ngayitshela ukuthi hayi man, mhlambe labathakathi laba bebele kube ngithakatha seze baphumelele. Because bebazi ukuthi akekho like angihlulwa vele. Nginalento engiyiphiwe vele angihlulwa. Izinto zabo ngiyazikhipha. Ngala amandla engicabanga ukuthi amandla kaNkulunkulu. So I thought ukuthi it's that. So now kuhambe isikhathi mangihlangana noJesu esezongitshela ukuthi this is me ovalele izinto. Wathi mayefika baba, he told me isimanga before he tells me that yabona makuthiwa in a twinkle of an eye
all the ancestral spirits that were in me, all of them, they vanished. All of them. Yabona mawuxwayiza half a second. Ukufika kwaJesu Kristu wonke abomkhulu labo benginabo ontabayezwe onyoni yamanzi okhiwakhiwani omathefula ngibuza amagama amadlozi engangicanga ukuthi nginawo. And then he told me ukuthi in me I had 37,000 demons. Sure. 37,000 spiritual yes. Ancestral spirits. So now umbuzo babusa kutheni uma lo moya kumoya kaNkulunkulu, why did they run away when Jesus Christ came? Up to today ngaye kangalelo langa ukubhodla, ngaye kalelo langa ukuzamula. Up to today azange ngithole nethuba lokuthi kuthiwa hayi animemseni kumfundisi wethu mina amkhulekele ku manifest amademon. They ran away, all of them, 37,000 gone. Sure. Gone. Ahamba kanjani mangabe umoya kaNkulunkulu? Ngicela sicheke baba ukuthi ahamba kanjani. Okay man. Yini lento ebalekisa lemimoya? Yes. Uma kuyimoya kaNkulunkulu. Ngicela siye la kuyincwadi yaka Leviticus inkotlo ibuko zami lapha nesikhwameni mpatha kunankinga. Azokwazi ukubona. Ngiyacabanga baba ku Leviticus chapter 19 ezokufunda anyway kuzona ezamehlo. Okay. Leviticus chapter 19 ngiyithanda ngesizulu. Verse 28. Yes. Yini le ebalekisa imimoya yamadlozi? Uthi lithi lenkosi aniyi kuzigcaba emizimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala nginguJehova. Asingifunde ngeEnglish. Do not cut your bodies. Let me do this. Do not cut your bodies for the dead or put tattoo marks on yourselves. I am the Lord. Amen. That is NIV. Yes. Yeah. Lithi akese la ku verse 30. Anogcina amasabatha ami nihloniphe indlu yami engcwele nginguJehova. So lemimoya ibalekiswa ubungcwele. Yini ngithe mina yini lebalekisa lemimoya ibalekiswa ubungcwele. Uthi anogcina amasabatha ami nihloniphe indlu yami engcwele nginguJehova. Verse 31. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakuba thakathi. Ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo nginguJehova uNkulunkulu wenu. Do not turn to mediums or seek out spirits, for you will be defiled by them. I am your Lord, your God. Uma baba lemimoya imimoya yabokhokho bethu imimoya eclean isingcolisa kanjani? Yingani inkosi ithi iyasingcolisa singazingcolisi ngayo. And then into engiyifundile in all the scriptures baba ezikhuluma ngemimoya yamadlozi, uNkulunkulu associates imimoya yamadlozi nobuthakathi. Lithi le verse leli mawufuna ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi. When you read Deuteronomy chapter 18 verse 9. Yes. Deuteronomy chapter 18 verse 9. Lithi ke izlenkosi nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalelo lizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlozi kazana. When you enter the land the Lord your God is giving you, do not learn to imitate the detestable ways of the nation there. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination, sorcery, interpret omens, engage in witchcraft. Yeah, baba. Yeah. And uma ufunda again la umoya wamadlozi uhamba nobuthakathi. Ngithe mina uNkulunkulu ehlanganisa lezi kungani uNkulunkulu ehlanganisa, because in the physical world
ivela njengemoya ehlukile, but in the spiritual world isource yayo iwodwa. That is why uNkulunkulu ehlonga. And uqala ngokuthi nxa usufikile kulelezo uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso. Useyayibala lezi nengiso. Ubala ngisho abalozikazi, abalozi laba abashaya ikhwelo. Uyababala nabo. Kungani uNkulunkulu mangabe lemimoya, imoya eclean ayibiza ngokuthi imoya yesinengiso? Ngithe mina baba le message le ayabantu abathi ngithwase ngingathandi, abantu abathi I'm in a process yokuthwasa ngihlushwa imimoya. Ngifuna ukubatshela ukuthi uJesu khona uyakhulula. Yes. So we are going to tackle baba ukuthi how do you come against the spirits? Yeah. How do you destroy the spirits? Ngikatelele udaba lami uma uJesu Kristu esengikhulula. Esengikhululile ngibona lemimoya like efika esusa lemimoya owaye wangitshela wathi it was 37,000 demons in me. Ish. Njoba ngichaza ukuthi azangiphinde ngibhodla, azangiphinde ngithini, ngakhipha ubuhlalo ngayenzani, uSathane wangishaya ngabantwana bami. Ngibalelani lento lo wangishaya ngomntanami. Angisho uSathane uyazi ukuthi iweakness yami abantwana. Yes. My firstborn wagula, umntanami indlela lo mntana wayegula ngayo baba, he's turning 21 ngoNovember. Indlela lo mntana wagula ngayo wayehamba. I remember odokotela bavalile samhambisa eclinic. Ngathi mangifika eclinic wathi lo sister lo ayikho into esoyisiza ngalo mntwana uzohamba mama. Lo mntwana lo khwele imimoya. Ukholelwapi if uyakhonza biza uNkulunkulu wakho if ukholele emadlozini aboshisa impepho. La ayikho into esomsiza ngayo. Egula umntwana egqunqa eminyama thu. Sure. Egula. Ngathi ngatshela lo sister ngathi ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Sengisindisiwe. Wathi iphi indumba yakho ngathi khona endlini wathi hamba uyishisa. Ngitshela umuntu ongakholwa. Sahamba baba sathi masifika endlini ngamkhulekela umntwana ngafonela umfundisi uButhelezi womkhulekela umntwana. Erola phansi sezikhohliwe ukuthi konje ubani the way that child was sick. Ehamba impela. Sasibeka isandla la emsipheni. Uma ususa isandla wayenqamukela umoya. Okay. Ngiya remember wangena ku group ye family yabantu abasha bakubo wayenza message yokuvalelisa enqamukela umoya azange eqedele ya message. Kwafika kimi ukuthi angamukelise lo mntwana inkosi nje uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Andikuba ngimamukelise uthi mfowabo ma uyagula utalent. Awusakwazi nokuthi mhlambe uye emsamo uyomcelela ngoba bebazi ukuthi imimoya yami ebeyisebenza ngami isebenza nhlobo because I had introduced my children. They understood, they knew amadlozi ayikimi even nangamagama. Maliqala livuka ukuthi okay lo unyoni amanzi lo mathefula lo bani bebabazi. Uyayibona. So now athi hambe uyophahla kumkhulu ucela ukuthi at least ngithi mntanami noma ngabe ngiyathanda uphahla kunento engibambile ngisakhona ukimsamo. Kunalamandla baba wayengibambile ngawazi ukuthi amandla wakuphi because you can never meet Jesus Christ and be the same again. Sure. Uyakhulula uJesu Kristu. Oh. So now into eyenzeka wathi umfana wami wathi mama ngabe imoya yamadlozi le ngigulisa kangaka sengamane ngife ngifele enkosini ngicela ungiphe uJesu wakho. Yo. Ngamenza sinus prayer ngamfundela uJohn 3:16 wamukela uJesu wagula still umntwana. Lento yenzeka ngeprocess eyodwa within an hour ugulela ukufa. Kwaba nevoice ekhuluma nami angazi buya yathi kimi hamba amboshisa indumba 11:30 ebusuku. Yo. Ngaya ngaphandle baba ngathuma umunye wabafana bami badonsi i-brass stand. Ngakhipha baba indumba yabona angishanga nokukodwa. Sure. Kwakhona ngisho izinto ezintsha ngashisa indumba yonke. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yonke baba. Ngashisa indumba ngisho isipeleti sakhona ngisho inaliti encane. Ngashisa yonke into. Ngaphahlaza amakhamba yonke into ngayishisa. Ngase ngiqalile ke nokuthenga imithi nami ngifuna ukuba ile sangoma esemgangathweni ukusebenzisa imithi noma bengingayisebenzisi ayihleli nje endumbeni. Ngicela ukutshela baba ukuthi ngathi ngikhuleka siyakhuleka nabantwana bayakhuleka ngathi ngishisa kusha sokuqala kuphela kungasabonakala ukuthi ini yini umntana wathamba nobiza uma ngiyaphila ngiphilile up to this day that child is alive. Yo. Abantwana bami bayaphila bonke. So now if yeyamba ukuthi bazosindiswa kanjani because bagxilile emadlozini, the Lord is merciful, the Lord is graceful. Abantwana bami basindiswa nebasindiswa bonke. I have 7 kids in the house. Sure. 2 girls and 5 boys. Basindiswa bonke, even the youngest one 10-year-old bonke.
Mangikhuluma ngensindiso baba hayi ukuthi umntwana akulandele enkonzweni. uNkulunkulu wangenzela igrace abantwana basindiswa. So now ngifuna ukuthi ebantwini uhlukana kanjani nalemimoya how ngoba manje indaba ilana baba. Imoya yobungoma akusumoya ungathi uyawuyeka. It's either uzogula noma uzohlanya noma uzoshona noma uzoshonela abantwana. Yes. Those are serious spirits. Ngazi mina umama owashonela abantwana bakhe 5 ukhulile manje uyikhehla nekhehlekazi yena nendoda yakhe. Abanamntwana abamthuma endlini bashona bonke bebafika bathi mama ngikhathele balale bashone. Mama ngiphethe ekhanda balale bashone. Those spirits they kill. Why are those spirits killing? It's because uma uwamkela le mimoya there's a covenant of the blood. Yeah. Abanye akakayamkeli le mimoya leya covenant yasekhaya mhlabe bekintroduce ngempepho behlaba inkukhu there was a covenant of the blood. Mhlabe behlaba imbuzi bekufaka imbuzi isiphandla there was the covenant of the blood. And when you think ukuthi thina ezabazali si introduce abantwana kokhokho bethu abokhokho bethu abekho lapha ya Inkosi yami. Remember ngithe there are two ways ngale akukho ukuziphatha ayikho into yabantu abadala ngale khona there is hell there is heaven phelele ngale kwethuna. So now when you introduce these children when you think that you are introducing them to your ancestors are in heaven or are in hell. Ish. You are introducing the spirit to the foreign spirits. Lo mntwana you introduce to the foreign spirits. So now uyakhula lo mntwana ukhula uhlushwa ile mimoya yokuthwasa ayinqandeki. Yile la altar lenza ukuthi inganqandeki. So into umoya ingcele owangifundisa yona baba because ngithwase kabili. Okay. And now my worry was yini lento yenza ukuthi ngisindiswe ngimthanda uNkulunkulu ngivele ngibuyele ngiyothwasa kwenza yini kwakubhlungu. Others can say hayi ngoba vele wa weak spiritually you're not strong enough you're not praying enough. That's not true. That's not true. I used to fast mina baba. I would fast 2 months full. Sure. 1 month dry fasting, 1 month drinking ama-liquids. And God did wonders. But i-altar ngoba akekho umuntu owaliphula lalimile. So mase ngibuyile inkosi sengibuyisa usethi umoya kaNkulunkulu kimi na into yenza ukuthi ubuyele ebungomeni. Hamba uyokhipha igama lakho from the marine kingdom. Go and cancel your name. Go and cancel your family's name, your children's name from these 3 altars. From these 2 altars. I-altar lakini i-altar lasemzini wakho. Go and destroy those altars. And before what destroyer take yourself out. Because uma bekubiza angisho ngesintu kuye kuthiwa umuntu ubiza ukuhambeni. Yes. Abantu bakubo. But the spirits bakubiza kwikhamba eli spiritual ukuthi lethiwe buye iqale lemimoya manje ikuhluphe. Okay. Yes. Ngenxa yesivumelwano the introduction ayenziwa usamncane. So now uthi moya ingcele go ngena ku 14 days of prayer nabantwana. And in your destroyer inokhipha amagamenu number 1. Abantu ngathi bangayibhala le. Ukhipha amagamenu you renounce yourselves from those altars. Number 2 uyo destroyer those altars up to the 4th generation. Ibambekile baba. Uyo destroy those altars, that's number 2. After uwa destroyile lama altars, you seal them with the blood of Jesus. Iskhiya esunqo. Angisho ama altar wegazi, uwa destroya ngegazi. Usethi kimi mawuqeda ukuwa destroya, bese uyoqala ialtar elisha lika Kristu. There's an altar kwa Kristu. Uliqala kanjani? Umoya ingcelo wasimisela inkonzo kwa lapha endlini yomkhuleko. 7 o'clock njalo ekhaya siyakhuleka. Asikhuleke phela kuyinkonzo ialtar uNkulunkulu wasakhela lona. Because awukwazi ukuphuma kwelinye altar uhlale nje. Kumele uphume ealtar ungene ealtar legazi lika Jesu. That's how you destroy ama altars. Umuntu ongasindiswanga. Umuntu othi angisayifuni le mimoya. Yena ke udinga umuntu kasuthi bari atla mutatayisa. Who will take him through? But aya destroyeka lawo ma altar baba. I'm a living example.
ukuthi ayadestroyeka. There's a pastor oye wangitshela wathi yazi mama ngiyaxakeka abantwana bami bahlupha u1 no2 no3 no4 angi-understand kanjani ngumfundisi ngathi baba angisho sikhulu singabantu abamnyama khona la sibuya khona hamba ovala musu ukuphuma kuphela awukwazi ukuthi baba Dlamini uthi uhamba njengoba boyongilanda labo yongilanda khona uhamba ushiya uvulile iminyango uvulile amasango utlinini uqedile kuyongena idust kuyongena igebe kuyongena yonke into close the door phuma uvala umnyango uvula omunye umnyango so that you can be secured. So ngizamile ukuthi baba ngibunqamlele ubufakazi bami ukusho nje ebantwini ukuthi ukhona uJesu osindisayo ukhona uJesu okhululayo nokubaluleka ke kokunqamula lawo ma-altar. Yes. So mase ngibuyile baba kune message uNkulunkulu sengiyivala le okay yama yokuthwasa kwami nokuthi kuyaphumeka angihlushwa ilutho ke baba angihlushwa umoya angihlushwa idlozi. I was about to ask that. Yeah ayikho into engihlupha ngilala njengengane angihlushwa igundane eligijima phezulu kwendlu kwayimfene engangihlala ngilwa nazo angivuki ngikhathele ayikho nje into engihluphayo ngiphilile saka and I'm not going back because finally ngibonile ukuthi okay na umnyango kwakumele ngiuvale. Yes so ngifuna ukuthi kubazalwane uyavaleka lo umnyango and nawe as umuntu osindisiwe owazi ukuthi ekhaya kwakukhonza amadlozi hamba uyivala leyo umnyango. It's important abantu ukuthi emakhaya bawivale. So sengisindisiwe ke baba ngabuya uJesu Kristu wathi mayeqeda ukungisindisa wathi wangipha message wathi kimi isikhathi sokuqoqa. Okay. So mayethi kimi isikhathi sokuqoqa I did not understand what was his meaning. Yebo. So umoya engcele uyafika kuphi message bese ahambe abuye ngokubuya azokuchazela. So wase ungibonisa something mangibuyela enkosini ziningi izinto uJesu Kristu remember ngithe ngasindiswa kudala ngama 90s and uNkulunkulu wangisebenzisa so ngangumzalwane othanda uNkulunkulu but oyenza noma yikanjani izinto not in terms of isono angifuni ukuthi kube ngathi kunabazalwane engibagxekayo baba ngizama ukunabikenisa not in terms of sin but in terms of modesty in terms of izinto engizenzayo ezumntana kaNkulunkulu. So now when I came back I remember ngiqala ukuya enkonzweni ngangiluke ama singles batho pelepele. Okay. Ama singles are blonde. Okay. Yes afana nje nale goldish wakho we-mic. Okay. So mangiqeda ukugeza ngenkonzweni hawu ngiyageza ngiyaqeda ngizibukile bathroom yami uthi moya ingcele kimi thwala ekhanda usethi kimi njengomfazi oshadile. Hawu okay hayi ngingabi nawari ke baba ngithatha iduku vele ngithwale ngilengisa ama singles wami athi kimfihla lento sekhanda. Hawu uyabona ukuthi kusha konke manje sekuvuka lento ukuthi ayibo kade ngake ngasindiswa lokhu kusha ngikwazi ngempela. Ngikuthatha ke baba ngivale hayi it's fine ngihambe ngenkonzweni mangibuya uma ngcele akhulume nami athi eze unkosikazi oshadile ungaphinde uthandaze ungashuqulanga ekhanda ukhuluma nami mina lethiwe ungaphinde uye enkonzweni ungashuqulanga ekhanda ngikhathazeke baba okay fine but ngikwenzeke lokho bese athi kimi you are fearfully and wonderfully made keep lezi zinto esekhanda. I made you complete. Like the Lord started a new journey with me. Completely. Ngikhathazeke manje umntana wami wayeqala nokungiqhina. Mara ngiwakhiphe lama singles. Ukunqamlela baba. Mina ngangisithandela makeup. Angisho masikhula we enhance our beauty. Yes. Exactly. So ngangisithandela makeup ngithanda ama weave yabo inkophe inzipho ke azange ngisithande ke konke. But uNkulunkulu wangekisa konke lokho. I remember nganginama amacici ngangiwathanda kakhulu ngathi inkosi yami kushuthi ngizogqoka lawa angathi ayisintunyana ke anganabo ma gold nama silver wangekisa konke konke baba wangekisa ibhlukwe ngangigqokela amajini nakuba ibhlukwe ngangaligqoka enkonzweni kodwa ngangumama nje ligqokela ibhlukwe kwaba neso walivula ngalibona ngokuhlukile kakhulu ibhlukwe angixeki umuntu baba ngizophana ngobufakazi inkosi engithume bona ukuthi ngibuphi kukumuntu ukuthi yabuthatha noma akabuthathi. Yes angixeki umuntu ngoba nami ngibuya khona yabona. So ngase ngiyakhathazeka mase ngiyekisa nalamacici wami ukuthi awu inkosi njani
yazi baba wangikhulumela i-message abantu abazothi it's not scriptural ikuphi eBhayibhelini wathi kimi ilayo wafaka wathi kimi ngibuza ukuthi hawu nakhona ngangingabuza inkosi ngangiyibuzela within me ukuthi hawu baba kuza kanjani kodwa ngoba ngangisindisiwe the Lord has done so much engisebenzisa ngaqala ngaba nama question ukuthi ngalesi sikhathi mangifa bengizoyesihukwe noma bekuzoyenzakalani I became a bit confused ngaqala ngabala hayi man uNkulunkulu wangisebenzisa ngo1 no2 no3 no4 no4 no5 kunabantu abebangathola abantwana ngibakhulekele uNkulunkulu abapha abantwana abantu ababanidro kubaluleke. Why was God using me? Ngifaka i-makeup ngifaka i-weave nazonke ngingashuquli. What's the difference now? You know ukuthi wathini? Wathi ngoba isikhathi sokuqoqa. Wathi umuntu uma eqoqa uyazilungiselela. Uma uyogibela ibhano uyawuthatha nanoma yini. Ngoba ibhano lizosinda. Usethi kimi esikhathini sakudala. Yazi baba I hope abazalwane bayizwe lento ngendlela uNkulunkulu angipha yona. Uthi ke esikhathini lesa esingaphambili abantu like abantu bebeshona, people would die, bangcwatshwe, the mortal body, right? Uthi ke most of abantu abazalwane now, most of them they are not gonna die, they are gonna be raptured. So usengibonisa i-vision, ungibonisa baba a-side, azangivezela ubuso, wangivezela a-side lomuntu and it was a white lady. Wangivezela i-side lomuntu wesifazane the right hand ear. Ungivezela khona lamacici namasikhulu esasithi ama-9 seat ama-9 current. Ungivezela umuntu wesifazane ogqoke lelo cici lelo. But leli khona lawa bongathi ama-basket like abamakhulu laphansi kancane mara amancane aba-thick nyana laphansi bese phezulu aba-thin. Excuse me, ungivezela lelo cici lelo. Usethi kimi maye ngivezela lona sengibona a vision ngathi it's rapture. Makuba yi-rapture yazi ukuthi baba lela cicilelana labambelela kulo buso kulo mama kusho ukuthi isimanga wathi every knee shall bow. Makuba yi-rapture kusho ukuthi lela cicilelana I don't know whether it was bowing or benzani kodwa lapotokela endlabeni labambelela in a way that woman couldn't take it out. Umuntu angangibuza ukuthi naw masihamba lemizimba izoyapi imizimba izobe ingekho baba bazoyifuna. So now usethi umoya oyingcwele uma uqhina ama-singles mangifika uzowaqaqa nini, uma ufake inzipho mangifika uzowaqaqa nini, uzosikhipha nini, because it's gonna be phew. So wathi kimi isikhathi sokuqoqa. That is why ayekisa abantu. Usethi sengithi mina but still yangiconfuse. Usethi kimi uSolomon wayenamakhosikazi amaningi nezancinza. Uthi umoya kaNkulunkulu, did I approve? Was I okay with it? No, I was not. Did I allow him? Yes, I did. So usengibonisa ukuthi kunezinto uNkulunkulu asivumela nazo azicompromise. Ngizothini ezingabukeki ziyisono. But usethi kimi kulesikhathi esikuso akusavumi baba. That is why abazalwana abaningi nabasindi sekudala buye sekayashuqula ekhanda abantu aba-understand isikhathi. We should look uthi kimi you should learn to live impilo yasezulwini usesemhlabeni. Ngindlule kuleyo ukuthi isikhathi sokuqoqa nokuthi ngagcina ngiyeka amabhlukwe kanjani ngagcina ngiyeka ama-makeup kanjani. Yes, ngingene la kule message angiphe yona, ngine message uNkulunkulu angiphe yona baba. I-message yebandla izoba buhlungu kwabaningi. uNkulunkulu wangibonisa isibonakaliso. Ngabona uyabona lama stretcher lawa wakudala baba. Lawa nabakhipha umuntu like babantu nabadlala ibhola. Like e stadium kudlala ibhola umuntu bese uyashayeka. Oh yeah. Bese kuba nale stretcher bamkhipha ngaso. Oh yes Yeah. Laba medical. Yes, but lesa stretcher lesa bese sidala kakhulu. Like bongathi senzwe ngendwangu lapha phakathi ne bese sinale ingodo zakhona la emaceleni. So ngibona a man an African man uhleli phezulu kwale simbi singcolile uhleli phezulu kwale stretcher. Makahleli phezulu kwale stretcher this African man ufulathele ubhekele. But I was not shown ukuthi which part of Africa. Uhleli ubhekele
kunabantu obaba omunye ungapha omunye ungapha omunye ungapha omunye ungapha baphethe le stretcher baqhukule le ndoda bayasindwa bambi nje nabo bangcolile futhi bazacile. So mangibona lo mbono ngimangala bese uNkulunkulu ngiphi interpretation athi kimi uyayibona le ndoda ehleli phezulu kwale stretcher, it represents my servants all over Africa, not amanye amazwe, all over Africa. Kusho ukuthi wanginika message about Africa. Wathi uyasibona lesi stretcher lesi ahleli phezulu kwaso, it represents the pulpit. Wathi uyababona labantu laba ababambe le stretcher babonisa ukumkhonza lo muntu ulimele at the same time kodwa akaziboni ukuthi ulimele, yiko stretcher sakhe sisimbi singcolile. Wathi laba bambambile abawu4 they represent the church. Wathi ebandleni emzimbeni kaKristu, ebandleni lami ingceko zami ziphenduke oNkulunkulu abamdaka. Wathi ipulpit lami liphenduke their throne. Wathi ibandla lami liphenduke their palace. Wathi kimi hamba ubatshele ukuthi ababuyele ekhaya, abashintshe indlela zabo isikhathi asikho. Yangilimaza leya message. Wathi ibandla lami liphenduke igqila zeyinceko. Emfanele le message babuzoyizwa, angixeki umuntu ngidlulisa into uNkulunkulu wangibonisa yona. Yes. So okwesibili baba, it was I think between March or June. Ngikhuleka umkhuleko wami wasebusuku. uNkulunkulu wangibonisa, wangipha i-message. I remember mina angiyena umuntu orecordayo, angiyenzi lento ukuthi mangithandaza ngizozirecorda ngithini, cha, I don't do that. Angikhoni, ngiyahluleka. Angeke ngithole ku social media ngiposte ngishumayela ngithandaza, I don't do that. But ngathi ngikhuleka umoya ongcwele wangipha i-message. Wathi mangathi mangiqeda ukukhuleka mangibheka isikhathi boko around 2:02. Wathi umoya ongcwele record this message. Ngahamba ngayovusa umntanami. Ngamcela ngathi ngicela uvuke boy urecord lento engizoyisho. Ikhona la baba ngiyibhalile. I-message uNkulunkulu wangipha yona about ibandla. Yes. Remember ngathi uthe isikhathi sokuqoqa. So ungipha i-message la baba uthi ngiyibhalile vision about pastors. He was shouting uJesu and he was like, where is the first love? Where is the first love? Uyabona? Wathi ubuza ibandla, ubuza ingceko. Uthi liphi uthando lokuqala enangithanda ngalo. Mayiqeda uthi uyangibuza ukuthi ubuza ibandla uthi liphi uthando laqala, and he was very harsh, ne? Uthi number 2, where is the love in the church? Ebandleni lika Kristu liphi uthando? Uthi okwesibili, where is the love in the body of Christ? The message is a question. Uthi my servants have taken glory to themselves. The message yesibili njalo. Uthi ibandla lami alisahambi, my church doesn't go ngomoya oyingcwele, lihamba ngokwazi kwalo nangokujwayela. So now the Lord ukuthi ngi-elaborate bekakhuza ngokuthi ebandleni sihamba ngokujwayela. Wase number 2 wathi asisamlalela umoya oyingcwele, asisahambi ngokomoya oyingcwele. Wathi there is no discernment of the Holy Spirit, there is no direction of the Holy Spirit. Wathi emabandleni sekuhanjwa ngama-program. Namhla umoya oyingcwele kunento afuna ukuyisho, there's a program ebambayo. Because kunesikhathi esibekiwe se-program okungaseka uNkulunkulu. Wathi bayithathaphi leyo program. Ngicela bangangidli ngamazinyo baba, ngiyibhalile lento ngiyidlalile ngayibhala. Yes. Bangakudli. Bangangidli akusiyimi abayokuza babo wabo. Yeah. Wathi umoya wami awunandawo ebandleni. Now remember baba ngithe mina uthe uNkulunkulu isono sila. Once uvula umnyango kuba nento engenayo.
So now ask yourself, if the Holy Spirit is not in the church, but yet people are still speaking in tongues, but yet people are still seeing things, umuphi lowo moya? Na into baba aye wakhala kakhulu ngayo yaze yangizwisa ubuhlungu. Uthe kimi, the body of Christ is not united. It is dislocated. Ngicela ukuyiphinda. The body of Christ is not united. It is dislocated. Wayiphinda futhi wathi izinceku zami ziphenduke onkulunkulu ebandleni lami. Bathathe indawo yami. Umoya wami awunayo indawo yokuhlala. Bayadunyiswa. Yeah. Uthi ke bayadunyiswa. Yes. Kangangokuthi noma sokuyisikhathi se-worship, they don't even stand up to worship the Lord because they are God themselves. Yabona. So la ekhuluma ngebandla ethi ibandla likaNkulunkulu umzimba, yes, the body of Christ, there is no unity. It's dislocated. Uhlukene. Usethi ke babuza ukuthi yiliphi izulu abaya kulo. Ngoba izulu lilodwa. Wangibizela amagama amabandla baba. Wathi ibandla elithizeni lithandana lodwa. Ibandla thizeni lithandana lodwa. Ibandla thizeni lithandana lodwa. Wathi kodwa bathi bayezulwini yiliphi izulu abaya kulo. Wase unginika enye imessage. Thi ngibheka ukuthi le ngiyiqedile yini. Wase unginika enye imessage baba. Ngolunye usuku. Kule message bengiku prayer yami yantambama. Wase unginika imessage wathi ibandla lami lipakishile. Wangibonisa ivision yesuitcase. Wathi umuntu mayezohamba yazilungiselela apakishe. Wathi go and tell them to unpack those bags. I'm talking about the church. Wathi ibandla lami lipakishe inzondo. Lipakishe inhlebo. Lipakishe ukungaxoleli. Lipakishe ukungathandani. Lipakishe igreed. Lipakishe ukunganakekelani. Wazibala izinto esizibakishe. Wathi go and tell them to unpack and seek my face. Wathi ngoba uma ngibuya ngizolanda ibandla bazomangala because of the things abazipakishile. Baba, this is so serious in a way that I cried. Because ngibuka ukuthi sisesikhathini whereby the Lord can come at any time. Yet umoya kaNkulunkulu usakhalela ukuthi umzimba wakhe awuhlangene. So kuneverse baba elijwayelekile ebengifisa ukuthi silifunde but ngiyacanga ukuthi ngenxa yesikhathi. Kodwa abazalwane ngiyacela ukuthi balifunde. Asingalifunde mama selithi. All right baba. Singaliyeki. Okay, ngicela silifunde la. Go 1 Corinthians izwi nje abazalwana balazi kakhulu kodwa ngiyacabanga ukuthi kunento uNkulunkulu afuna ukuyambula. Yes. Angiphathise yona la. And I pray, Holy Spirit, that your children may hear your voice as you want them to. Yeah. And listen to your word as you want them to listen to. Balizwe ngendlela ubaba osemazulwini afuna ukuthi balizwe. Yes. Amen. All right. Okay, before sifunda la ku 1 Corinthians baba, ake sifunde la umoya ingcwele uye wakhuluma kakhulu ngezinto esingazinaki ezomzimba kaKristu lapha ku Galatians chapter 5. What's Galatians? Yes, let's read lapha ku Galatians chapter 5. Nalo futhi yizwi uNkulunkulu abazalwana abalazi kakhulu uNkulunkulu akhulume ngalo. Ngoba kubhlungu ukulazi izwi but ungabi nesambulo salo. Noma ulijwayele uze ulahlekelwe isambulo. So now when you read lapha ku Galatians baba chapter 5 I think so funda from verse 22 ukuze singabi mude kakhulu ne. Okay.
Okay, asiqale kancane nje laphana ku verse 19. Oh, verse 19. Yes, the acts of the flesh are obvious. Sexual morality, impurity, debauchery, adultery, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. They like a war, or they like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. IsiZulu ithi kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe nokungcola namanyala nokhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulele ukunitshela ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenzo kunje abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Amen. Amen. Uyayithola ke baba ukuthi yindaba athe I should go and tell the church to unpack. Because ebandleni uNkulunkulu ukhala ngokuthi lezi zinto zikhona, and clearly levels lokugcina it's clear ukuthi those who have those things they shall never inherit the kingdom of God. So now uma wena umntana kaNkulunkulu usazonda ulinde yiphi rapture? Uma umntana kaNkulunkulu ungaxoleli, umntana kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu uya understand ukuthi uyafeba, zonke lezi zinto ezibalela iliphi izulu yakulo. And then when we read, we continue, it speaks about the fruits of the spirit, right? Yeah. It's verse 22, but the fruits of the spirit is love. This message is more important and serious than church can think of. Kunento enye realize baba ukuthi malithi lenkosi laphana ku Matthew 25 ikhuluma about 10 visions. Bese ikhuluma about laba abayi5 abayiwula nalaba abayi5 ababehlakaniphile. Ukuthi ngenxa yobude bendlela ibani zihambe zaphelelwa amafutha. But this is the right time for the church to go and oil your lamps. Masiphelelwa amafutha ibani abazalwane sahamba ngokujwayela. Ngenxa yobude bendlela angisoli umuntu. But azibuye emasisweni because siphila esikhathini esenzima. Awungafica lesikhathi sokubuya kwenkosi ekubeni kusanezinto that we have stored in your bag. Your traveling bag is wrong, yet you are waiting for rapture. So it is lenkosi again. The fruits of the spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. And then literally against such things there is no law. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. Let us lenkosi baba, be ye holy, for I am holy. The Lord Jesus Christ is coming for a holy church. Khona into engithanda kuyiphawula la baba kule message baba uNkulunkulu angithume wona. Yes. Wathi uma uNkulunkulu eqeda ukungisindisa ngangayena umuntu othanda amanga. But wangiqaphelisa something wathi kimi ungaphindi wakhuluma amanga. Mina baba noma ngathiwa ngisesimene esenzima kangakanani I don't speak lies. Wathi kimi qaphela amanga amancane. Not just lies but those small lies. Yeah. Wangishiya kanjalo. So abazalwane sinalento esingayiboni njengesono. Ubaba Dlamini afona athi mamkhawula kuphi? Ngithi mina hayi baba Dlamini sengidlula la kwa in3. Kodwa ngisho angasuka endlini. Those are lies, small lies. The other day wangibonisa something wathi kimi uJesu Kristu wathi into le amanga lawa amancane akha intaba yamanga amakhulu. Yes. Kuqala kuyinto encane angisho uma uwakha indlu uqala ngesitine esi1 after foundation. Yeah.
but ulokubeka ka1 leso sitina can build a mansion. So namanga anjalo wathi kimi ngingawaqambi wathi ngiqaphela amanga amancane. So I'm trying to say kubantwana baNkulunkulu, the Lord is coming for a holy church. The Lord is coming for a holy church, and without the fruits of the Spirit we shall never inherit the kingdom of God. Bese siya la kuKorinte ukhulume kakhulu baba. Kakhulu la ku 1 Corinthians ekhuluma ngomzimba kaKristu. 1 Corinthians chapter sengivalile again. Okay. Yes, chapter 12. Chapter 12. Yes, I guess iqale la ku verse 12. Ungasifundela ngeEnglish baba, ngithanda ngesizulu ukuyifunda. Oh, ngiphethe isiZulu la ngoba bengizwe uphethe English. Oh, eish. Ashintshela esiZulwini. All right. Uzosifundela ngisho ngesizulu. Okay, mama. All right. Ngokuba njengomzimba munye kepha unezithelo eziningi. Yes. Nezitho zonke zomzimba. Nokuba ziziningi zingumzimba munye. Unjalo ke uKristu. Ngokuba ngamoya munye thina sonke saphaphathiswa sibe mzimba munye. Noma singamaJuda, noma singamaGreki, noma sizigqila, noma singabakhululekileyo, thina sonke saphuziswa umoya munye. Yes. Qhubeka baba. 14. Ngokuba umzimba awusiso isitho esinye kodwa eziningi. Uma unyawo luthi lokhu ngingesiso isandla angisikho okomzimba. Nokho liyikho okomzimba. Noma indlebe ithi lokhu ngingesilo iso angikho okomzimba. Nokho iyikho okomzimba. Uma umzimba wonke ubuyiso ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ubungukuzwa ukunuka ngabe kuphi na? Kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke yileso naleso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Uma kambe zonke ziyisitho sinye umzimba ngabe uphi na? Kepha kalokhu izitho ziningi kodwa umzimba munye. Yes. 21. Awungifundele lapha ku 23 baba. 23. Nalezo zitho zomzimba ezingathi zidelelekile kunezinye yizona esizazisa kakhulu nalezo esinamahloni ngazo zihlonipheka kakhulu. Awume kancane ke lapho baba. Siseze kuyifunda ngeEnglish. Ngifuna ukuthi mina baba la uNkulunkulu ungiphelele ivesi emva kwa ngizothini isixaka samhla ka-23-24 September. Angizi ukuphawula kakhulu ngalokho, kodwa uJehova wasola kakhulu waze wangipha incwadi yakaDaniel chapter 9 ngalezo insuku lezo. I-rapture ukubuya kaKristu ngokwe-rapture nokungabuyi kwakhe nama-dates nani. Into aye wanginika yona imessage ukukhuza ebandleni. Wathi kimi si umzimba munye kaKristu. Ngizoyenza umzekelo bablamini. Uma ulimala isandla. Yes. Uma ulimala isandla lesi umzimba wonke wakho uyaqaqamba. Uba buhlungu. Awukwazi ukuthi ulimele isandla kodwa amanye amaphathi omzimba ebehleka. Kodwa ubona isandla nasi siqebhukile. Ulimele ngempela noma uphukile. So lithi lenkosi si umzimba kaKristu. So now umoya engcwele into ayibuzile ukuthi umhleka kanjani umuntu oyilunga lomzimba wakho. Noma ngabe beka right noma ngabe beka wrong. Uyilunga lomzimba kaKristu. Uma bablamini umzimba kaKristu angeke sithole ubablamini ephethe isandla ezishaya. Akakwenzi lokho. Kungani engashaya because siyilunga lomzimba owodwa sixhumeke kuKristu. Yes. So umoya engcwele into beyikhuza la ukhuza abazalwane abathathe lento bayenza into okuhlekisa. Yeah. Ish. Angikho kutheni
abazalwane bamhla ka-23 24 ba wrong no baba right kodwa ngizodeliver lento inkosi evula amehlo ibandla ngayo ukuthi siwumzimba kaKristu uma usindisiwe uma ubaba uDlamini ekhulume into yangenzeka yini ekuhlekisayo wena mina njengoba ngize lamadodana baba wakwakhawula kanjeni uma omunye wamadodana wami ehamba ayoyenza amanyala ngaphandle ngenza umzekelo ngisho ukuthi abazalwane bayenzile amanyala usehlazise isibongo sakwakhawula uma esehlazise isibongo sabakhulu abafowabo sokumele bamqoqe babuye naye ekhaya uma manje abafowabo sebehlekisa ngaye ezizweni ubaba ukhawula lo omyeni kumina obaba kubona mayefika uzoshaya laba bebehlekisa ngaye kunalo ohlekisile because as umndeni wakakhawula sifihla ihlazo lasekhaya we protect each other abazalwane bavula ama podcast abazalwane bayahleka uhleka kanjani isitho somzimba oyiphathiyawo nawo inkosi yami eish uhleka kanjani yiliphi ibandla uKristu azolanda uhleka kanjani nayi inguzunga yenduku esweni lakho kodwa ubona lotho olincane lisesweni lomunye kungani ukuthi ima esikhaleni umkhulekela ufuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni uma ekaNkulunkulu uyakhuluma nawe kunento engifuna ukuyichaza la baba uthi incwadi kaJoel mawufunda nencwadi yezenzo chapter 2 uthi kuzenzo ensukwini zokugcina ngizothulela umoya wami phezulu kwenyama yonke na into yenzakalayo baba remember that the enemy is the copycat of Christ yonke into usathana akakwazi ukudala yonke into uNkulunkulu ayenzayo usathana uyenza in his own way so usathane naye uthululile umoya wakhe that is why the rate yabantwana abathwasayo now inyukile that is why irate yabantu abathandana ngobulili obubodwa inyukile because no Satan naye uthululile umoya wakhe omdaka from the marine kingdom so now lesi isikhathi sokufezeka kwemibhalo neziprofeto ngithanda le verse lithi baba kunezitho zomzimba ezibukeka ziyidisgrace kodwa in true sense siyazidinga kunesitho baba esifihlakele engafuni ukusibiza ngegama okungathi makungathiwa lesasitho emzimbeni wakho asiuyenza umsebenzi sikhipha udodi and then wena you are constipated uhlale for months you are not going awuye endlini yangasese lesasitho sivalekile you can die but lesasitho sibukeka siyihlazo siyidisgrace but isenza umsebenzi omkhulu emzimbeni nalabo ababukeka bayihlazo bayiphathi nengxenye yomzimba kaKristu lo esiqhumeke ku sibahlekelana abazalwane into abangayi understand baba ukuthi lento lo moya nalenqushunqushu ibikhuluma ifeza iprofeto nemibhalo we are gonna go there kunabazalwane abavela manje bathi hayi uNkulunkulu uthe hayi labazalwane bangene lo moya kungani bevela manje sekwenzakile kungani bengavalanga before bathi hey bazalwane ningene umoya thizeni why bevela manje why moya kaNkulunkulu babonisa manje uyenza ama corrections that's not how God operates sure so ngicela sifunde baba iverse lokugcina kule message uNkulunkulu liphelile nale Bible uNkulunkulu angiphathise yona iverse ku Revelation lapha chapter 13 yes ngifuna ukuchaza lento baba yamhla ka 23 24 angiprofeti baba ngidlulisa lento uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yamabazalwane bangangithathi wrong ngumntana nje kaNkulunkulu osindisiwe yes ngicela usifundele ngesizulu baba Revelation chapter 13 verse from verse 1 ngase ngibona isilo sikhuphuke elwandle sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa sineimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa yes nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi namakhanda aso kukhona amagama enhlamba sibambe baba khona amagama enhlamba yes isilo engasibonayo sasifana nengwe nezinyawo zaso zazinjengezebhere nomlomo waso
wawunjengomlomo wengonyama. uDrago wasinika amandla akhe ngesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. Elinye lamakhanda aso kwangathi lalidebezwe okokufa. Kepha ingozi yaso yokufa yalashwa. Umhlaba wonke walanda isilo umangala. Awumeke lapho ke baba kunento engifuna ukuyichaza la. Ake sifunde la. The dragon stood on the shore of the sea, and I saw a beast coming out of the sea. It had 10 horns and 7 heads, with 10 crowns on its horns, and on each head blasphemous name. The beast I saw resembled a leopard, but had feet like those of a bear, and mouth like that of a lion. Benamagama enhlamba. Sikubambe lokho. Yes. The dragon gave the beast his power and his throne and great authority. On the heads of the beast seemed to have had a fatal wound, but the fatal wound had been healed. The whole world was filled with wonder and followed the beast. Ngicela ukuchaza something baba kunento engiyachazela yona lapha emotweni ukuthi uNkulunkulu wangibonisa umbono. Wangibonisa umbono endaweni engathi kuphakathi komgede or something. Yes. Enkulu. Ngayifanisa nento enjalo. Kodwa la ngaphakathi bokubovu. Kodwa ngingawuboni umlilo ovuthayo. Mangibona lo mgede obovu ngaphakathi, I saw a huge dragon. Yayimile ime kanje ikhanda layo inkulu. Kubovu ibovu ikhamisile this dragon. Mayikhamisile ivula umlomo ngaphakathi I saw something like a ball. Okay. Isemlonyeni wedrago. So leli bhola lo drago bongakhona ukuvala umlomo. And then the Lord said to me, uyawumbona lo dragon. Ngathi mina yebo ngiyambona Nkosi. Wathi kimi uyalibona leli bhola eliphathi komlomo walo. Ngathi mina ngiyalibona. Wathi lo dragon uSatan. Wathi leli bhola uwe. Wathi kimi you were inside the mouth of a dragon. But ngibambe umlomo kadrago ukuthi ungakwazi ukugwinya. So now remember I said there are a lot of things that I did in the kingdom of God. uNkulunkulu ngisebenzisa uye nangamandla akhe akunamandla mina. So now kulezinto engizenzile baba, I was also doing deliverance kuma devil worshippers and satanists. I could spot uNkulunkulu wayengipha umoya to spot ama devil worshippers. And I was doing ministering deliverance. So now uyabona ukuthi ngangimchukuluze kakhulu Satan. It's one of the things that uNkulunkulu wayengisebenzisa ngazo. So now ngiku territory ka Satan ngiyisangoma. Whereby the enemy can rip me at any time, can kill me at any time. But uNkulunkulu wabamba umlomo kadrago. Ukuthi noma sengiphakathi komlomo kadrago kodwa udrago ungangigwinyi. Yeah. So the same dragon uye lo onikeza the beast amandla. Lithi udrago wasinikeza isilo ini amandla. And lithi it had a fatal wound. Kodwa inxeba lakhona laphola. Yeah. I'm heading somewhere. Asiqhubeke baba. Sigcine ku bozofunda verse 4, bofunda verse 4 yes. Okay. People worshipped the dragon because it had given authority to the beast. And they also worshipped the beast and asked, who is like the beast? Who can wage war against it? Ubani ofana nesimo nesilo bani ongamelana naso. Lithi lenkosi abantu badumisa udrago. Badumisa nesilo ngoba udrago wayesiphilisilo amandla. There's a secret lapho baba. Uma kungathiwa udrago uyavela manje, ngisho nomuntu ongasindiswa ngeke azamkhonza. Eish. But lithi lenkosi abantu bamlandela bamkhonza. uDrago. Bakhonza nesilo esasiphiwe amandla uDrago. In other words, labantu barojiwe ukuthi bakhonze lo Drago. Abamkhonzi with their full mind and with their knowledge and with their understanding ukuthi manje siyamkhonza. And elithi isilo sasidwenguliwe. Uma kuvela umuntu odwenguliwe noma isilwane esidwenguliwe angeke uzusikhonza. Yeah. Knowingly. So there has to be some manipulation nokurojwa. And isilo already is there. uDrago uSatan. Yes. The beast is there. Abantu bayasikhonza. Lithi lenkosi bathi ubani ongafana nesilo na. Now you go to internet baba,
abantwana bethu bafunda ngesilo, bafunda nge-AI. Bafunda nge-AI, uthola abazalwane, sibuza ku-AI, uthola abazalwane mhla kuyi-heritage, kuvela abantwana abagqoka imvunulo abakhandwe nge-AI. That's blasphemous emehlweni kaNkulunkulu. Kusho ukuthi kuyenzwe into efana nomfanekiso oyenziwe uNkulunkulu. Ukuhlambalaza igama likaNkulunkulu. Uyayibona lento leyo. So now abantu bayayikhonza not knowing ukuthi it is the beast that has been given power by the dragon. Bambalwa baba bazongizwa ne. But I pray ukuthi uNkulunkulu abenze bezwe abantwana bakhe. Oh, yeah, but maybe lapho nawe you have anything to say, you have anything to drop, feel free ukuthi ungayishare lapha on comment section. Yazi mama ukubuka ilokuzani yethu indlela esesihambe ngayo. Ngiyabona ukuthi bangisayinela lapha kukhona amanye abazongena kungekudala. But ngicela ukubathembisa abazalwane ukuthi asiqedile. Yeah. There is still more to share, there is still more to say. Yes. Yes, I think mama should kumele sifike kuseni. Sivele sithathe ilanga lonke. Sivele nje sifike kuseni sithathe ilanga lonke. But nje ngizothanda mama ukuthi just for today mhlambe ke sibambe nje khona la mama ukuze uNkulunkulu sizokhona ukuthi siqhube kahle indaba yethu sikwazi ukuthi siyawenza part 1 siyawenza part 2 njalo lapha until sifika la esifika khona. Ngeke ngabe ngenzi iphoti ngaba necala enkosini uma ngingathi hayi siyayivala asizukuqhubeka kumele siyiqhubeze mama. But nje just for today mhlawumbe mama your closing words and then ebese sikwazi ukuthi sibekele lo nyusuku. Amen baba, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje nami ithuba ongiphe lona. Ngibonge kakhulu no baba uNkulunkulu ngethuba ngiphe lona. I-message engifuna ukuyipha abantu baba not abazalwane kuphela. Abantu bonke ukuthi uNkulunkulu uyabathanda abantu. Lithi lenkosi for God loved the world so much. Nawe othi inkosi uNkulunkulu akekho uyakuthanda. Uma uvuka emini ilanga likhanya zibuza ukuthi likhanyiswa ubani. That's right. Our God is so amazing kangangokuthi he commanded inwele zethu ukuthi phelelani esiphongo ningayehleli ekhaleni noma esiphongweni niphelele ekhanda. He is a command. Umphefumulo lo uphefumulayo ubuya kuyo uNkulunkulu. Ilanga leli likhanyayo libuya kuyo uNkulunkulu ukhona. So ngifuna ukuthi kubantu ungazilimazi ukhona uJesu. Nawe osowulahlekelwe ithemba. Nawe ubona ngathi izinto zakho azilunga uNkulunkulu akakuthandi. Ukhona uJesu. Uma ekwazile ukuthi akhulule mina ngakukhulula nawe. uJesu uthanda bonke abantu. uJesu ufisa bonke abantu bangene ngesango elincinyane isikhathi sisakhona. Ekwesibili engifuna ukushiya nabantu baba ukuthi abantu bazi ukuthi umuntu akafi. Yes. Iyona into ebalekile. Umuntu akafi, umphefumulo womuntu wona umuntu wempela. Inyama le it's a container yomuntu. Yes. Le nyama container evalele umuntu. Inyama siyayilungiselela, inyama sijoine uma singcwabisane, kodwa thatha umzuzu ukuzibuza ukuthi umphefumulo wakho usulungiselele kangakanani. Akekho omunye umuntu ongalungisela umphefumulo wakho ngaphandle kwakho. Ngiyengithi ebantwaneni bami ngithi I can save you in so many things, but there is one thing that I can not save you from. That's going to hell. Yeah. I cannot save you from that. Yeah. I can teach you and ngikwamukela uJesu and guide you into living a holy life and pray for you, but the choice is yours at the end of the day. Abantu abathathe uJesu isikhathi asisekho. Ngishilo ngathi impawu eziningi ezibekiwe sezifezakele. Hey, my dad. Jesus Christ can come at any time. Zithathele uJesu angakukhulula nawe. Nawe ohleli nezinto othakatha ungasazifuna angakukhulula. Yeah. Kuningi baba kuseplateni. Kodwa siyabonga siyamthemba uNkulunkulu uzosenzela indlela. Amen. Yo, bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Yes, yo, what a testimony. What a testimony bazalwane. For today, ake sibambe la
and then siyohlela elinye ithuba Maduze. I promise you very soon bazalwane bami Maduze. And a reminder, ngomhla ka-25 October sizobe silaphana eDlamini Multipurpose Hall laphana eSoweto. Sobe sinenkonzo yomkhuleko laphana starting from 9 ekseni siyophuma ntambama ngokushona kwelanga. So niyamenya ke bazalwane, 25 October siyobe sinayo baba umfundisi uXaba. I mean baba umfundisi uXaba kanye nobaba umfundisi uChiliza. Kanjalo no baba uBishop uButhelezi. So asiboneni khona ke labazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Yo